Yebo, ingane zawethu impela inhlanhla ethi tata khuzani ke indlamlenze mfowambongose njengoba ke esehlabane ke ngobunxusa bakwaJokwe South Africa. Bafethu ke ngaphandle basikhuluma kakhulu ke ngicela baniqale nginibingelele. Kuyona ke imbuso City MTV City nje uma siqala ngane channel ake wenze kulungile. Uciphize usubscribe nawo notification bell. Khonze sithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela ke inhlanhla ithi tata khuzani ke indlamlenze umfukampongose insizwa ke yasenkandla ke emahlathi amnyama njengoba ke phela ke seyihlabane ke ngobunxusa bakwaJokwe South Africa njengoba ke nibona ke wengane zawethu impela ke yona ke lenyonyovu ke ukhuzani ke ame phela ke ephambi kwayo iyona ke imoto lena ke abamxabeze yona bathi cha yabona ke emfukampongose ke nayi ke ihashi ke esikunikeza lona njenganaba kwaJokwe ngokuba ke ube inxusa ke lethu. Ke bafuthi impela ke izindaba ke ezinhle lezi ke impela ke phana ke ndimani ke yomculo kaMasikhande ke mangaba ke sibona ke izinsizo ke ezenza kahle phana ke ndimani ke yomculo zithola phela ke ukurecognize ke okukhulu ke njengoba ke sibona ke abakaJokwe ke bekhombena ke ukhuba umfukampongose bamgixa beze ke nganali ke ihashi ukuthi cha impela ke ahambe ke afinyelele noma ikephi la efisa ke ukufinyelela ke khona bafethu thina ke sembosi MTV sithi nje ake sehle ngobonda idibani yona ivideo elandelayo.